Umaphiko ogula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele isivini nemafini icula ingoma emnandi ayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni nezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Bezokwethula ke imoto iPolo Vivo bethula ke kumthandeni SK okuyena wahlukanisa unyaka emsakazweni ukhoze FM esifaka ku 2025 ungathini njengomphathi okokuqala nje ngicela ukuthi sibonge kakhulu sibonga abalaleli bokhoze FM okuyibona abasilidile kule campaign bavota ngendlela engakazi izibona ama vote esawathola kule mncintiswano awu 1.9 million 1.9 million wow abalaleli bokhoze FM la umthandeni SK noma ngengoma abawine ngayo ama vote abo 976,000 kusho ukuthi umncintiswano ube impumelelo ngendlela engakazi izibona so siyabonga kakhulu kubalaleli sibonge futhi kuona wonke amaciko abekhethiwe nawo abayingxenye lomncintiswano ngendlela abayiphathe ngayo abantu siyabonga sibonge iBlack Technologies iBlack Technologies ama partners ethu ukhoze FM amqoka ngendlela emangalisayo athe siyangena la baningi nabantu abafuna ukungena kodwa sikhethe iBlack Technologies esikholo ukuthi ke mhlawumbe ngalonyaka uzoba mkhulu umncintiswano ngalonyaka 2025 ba ngitshela ukuthi amavote azotholakala azoba ngaphezulu ka 3 million and ke abaxhasi makuthi abeze manje bazosala ngaphandle kumele basheshe ngempela sibonga kakhulu kweBlack Technologies sibonge ke kubasakazi bokhoze FM abawuphathe ngobunono nangobunyuninco lomncintiswano wethu kwaze kuba sekugcineni siyabonga asipheze siyabonga kakhulu nakumlaleli nje obathe seshila yena ubusani wakamthembu ukuthi kumlaleli and into ebengithanda kakhulu kweBlack Technologies besikhipha njalo ngeviki u25,000 imali eshise kakhulu ephuma kuwona uBlack Technologies so besikhulume futhi nabo khona abaka Black Technologies kunjalo impela siyabonga kakhulu mphathi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sizokwethamela njengamanje umcimbi siyabonga kakhulu all right kanti ngamanje la emsazweni ukhoze FM imizuzu ngama21 libumbene ke ihora lesithathu ilanga leyo lahla kunina njengamanje sikhuluma nomnumzane sikhuluma nabakhona abaka Black Technologies abakhona njengamanje esikhuluma naye uTom Sondlo sobona Tom sikubele sikamkele emsazweni ukhoze FM kwiWNB sabona sisilinjani siyaphila
Compliments unyaka omusha baqala ngemoteng shabanye ama-artists lapho. Oh yes, iqala ngemboto entsha siyabonga kakhulu Black Technologies ukuthi nasukumela phezulu nathi nifuna ukuba ingcenye yawo lo mncintiswano lawo ingoma ehlukanisa khona unyaka indaba inkulu lapha yana ngaphandle njengamanje ukhona umthandeni SK ama-camera ngapha abantu bamaphephandaba kanye nabathandi bakhe bomculo naba bakhona futhi njengamanje kumnandi ngendlela eyisimangaliso. Oh yeah. Oh yes, sifuna ukubuza kunina la Tom ukuthi kungani nasukumela phezulu nathi nifuna ukuba ingcenye yalo mncintiswano nifuna ukuba ingcenye yalo mkhankaso. Into eyasenza safuna ukusebenza nani as stage is focus ngokunika i-development and empowerment kubalaleli njalo nama-artists. And tina Black Mobile believe in innovation, development, and we believe in collaboration and empowering people. And masi lento le song of the year iya empower umuntu uyavulela umuntu umnyango njalo futhi inika into yasikeza amandla amaningi ukuthi lento inika iartist ukuthi inike umsakazi amandla ukuthi babeke lapho eqala khona unyaka. Oh yes, anphindanga lapho kuphela Tom kodwa ke umsakazo weKhosi FM ngokuvota kwakhe benilokhu enikhipha njalo imali o25,000 njalo ngesonto emsakazeni uKhosi FM. Yeah. Yebo, and ngiyayibona lento leyo ukuthi umuntu masi believe thina mawulalela usupport abantu bakho nawe kumele ubenefit. Oh yes, kakhulu. Siyayithanda futhi yona ke le ndaba yokuthi nikwazile ukuthi nikomelise phela futhi naye umculi ohlukanisa unyaka. Ngoba phela basuke bebhizi kakhulu bekhankasa betshela abalandeli babo ukuthi hey, ngivotelene nakho kuzomela ukuthi singene, nakho kuzomela ukuthi sihlukanise ngengoma yami, sihlukanise unyaka singeneni enyakeni omusha. Ngoba phela indaba yokuhlukanisa unyaka into enkulu kabi okhosini FM and ithini stage esemthethweni sokuhlukanisa unyaka. Iqiniso le ngiyabona lo bhuti lo ukuthi uzostarta le moto yakhe le bathi I think iPolo Vivo Light 2024. Oh yes. So ibonisa ukuthi masenza ama collaboration nokuthi masisebenzisana singabantu njalo nje mangumlaleli ungumuntu kunathi believe ukuthi kumele sisebenzisane ukuthi into zisebenze zibe mnandi. So na yabona ukuthi abalaleli bamnikezile imoto. Njalo futhi nathi as much as siphadele ukhozi FM but into esenza sibe happy ngokwethu thina is abalaleli bamnikile amandla ukuthi start imoto ehambe in collaboration with us and with ukhozi FM. Oh yes, injalo indaba man Tom. Siyabonga kakhulu. Mhlawumbe yini singayilindela kwa Black Technologies singanibona mhlawumbe nibuya futhi nakuona unyaka 2025. No, nakhona into engayisho nje kukhona abalaleli leyo khona khona abakhona abafuna ukusebenza nathi. I'm sure bengachecka kuma emails nama websites. We're always open for my collaborations and see how we can empower each other as a company. Oh yes man, besikhuluma no Tom ovela khona lapha na Black Technologies, ka Black Mobile kumnandi ngendlela esimali. So Tom sinifisela inhlanhla, sinifisela konke okuhle. Siyabonga siumsakazi uKhosi FM. Thank you Tom. Bye, happy Friday. Yabonga. Thank you so much. Congratulations Tandeni. Oh nice one. Congratulations. One. Gucci. Mtandeni SK Noma Who. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. SK Putin inkunzi engenameli usehlaba kwelithandayo ubabe. Umculo ongenamenenja abafana inkosi ngayinaba ngane iphila nengcelebane ihlala beyebeza la njengoxhebe lapha efika khona uzwa nje hu ha hu ha ukuzala igqokama kuyadula ngoba kwakhetha umambathi inkanye ezekhala ephansi kwelakithi kwankomo kayixoshwa isikhova basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basivala ngapha sabuya ngapha gama legqokama liyondla liyakhuluphalisa linjengamasa inkomo zakwavula ingqondo umehla abantu benondandatha banone nje uSarah Batman bondlwa yilo leli gama legqokama elisha lamehlula kodwa uPaul uhamba ezacile okwenqu kwamanqine embabala mafavuke njengedangabane eshintsha abashintshile ushintsha umculo amano wese uvambaza umgiba amanuku uvama lenkunzi yasenhlathi imanqushi kayigwazi yajikijela iqhubu kushutshe kule nkunzi yasenkandla ngikhuluma nje naye iyatsheketshulo kwenkomo zebhunu lezo kuthiwa yini qedela Nthonga duyaza ayishanga unyawo zengane ziyadela ngoba ziyayigcoba impahla kanina lapha enqhamuka khona nqhamuko lasematubatuba
kwelika xamu uyofica emasangweni esikole sasenkodibe lokuthiwa ingwenya kanti oxamu banonile umthonga awu so bakhatsela semntubatuba nesincintsha amanzi nje nithi abafazi bayigeza ngani ha bambe Mkhwanazi Nkosi yomaskandi lekibokaya ayikho inkosi ngamatanisana tixana vamba bathi mkhawala mla kahle ngoba walamlela iqaqa belishanga ekani lamazamponjwana ibambe mkhaya ibambe umfo Mkhwanazi ke lo okuyena kobe kade sifakela ke igqokamelisha sikhuluma nalo ke njengamanje umthandeni SK mfo kaManqele Makhathakhatha awubingelela abalaleli mfowethu kunziyo umbhemo ngizoqala ngibingelela wena insizwe yakithi kanye nazo zonke ihambele ikhona ngibingelele bonke futhi nabaxhasi abaxhasile uKhozi FM bese ngibingelela inkumbi zabalandeli boKhozi FM nezinkumbi zabalandeli bakamthandeni SK igcokamelisha umshovu enkani kwabanenkani kindlaba ephika amambatha sebesula emadevana ngithi sanibona mfowethu sikhuluma ngegushi egile imanga isifaka onyakeni omusha ka2025 ngenkathi uqala ufikela umqondo okwenza lengoma awusithatha usibeke ukuthi kwakuthini enqondweni yakho mfowethu impilo yami mina yonke iyumlingo ngoba namhlanje cishe uyabona ukuthi ngiyisiphi isimo ngiyisiphi isimo impilo yami yomlingo akukho ukutheni mina engikwazi ukuchaza ngami njoba nginembongi nje umphawu kawudliwa umsebenzi wayimbongi ukuthi ngichaze ukuthi ngiyini ngichaza ukuthini lapha esizweni empeleni mina konke okwenzeka kumina nje ngiyakuthatha udumo ngelinikeza uNkulunkulu njengoba ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke kuyazenzakalela abafowethu nami ngiyatshelwa kuyangifikela ukuthi angenzeni lokho engikwenzayo ngikwenza ngaleso sikhathi ngifuna ukubuya ke ngize la ngekathi ingoma usuyiqalele seniyenza nihlanganyela nombuzeni nensizwe ojiva abayiproduceryo umqondo ukuthi kufike ukuthi ulande intokazi uMahu ecula umculo wamapiano indaba enkulu uqhamuke kanjani indaba enkulu kakhulu leyo angeke siyiqede namhlanje singayiqeda ngonyaka ozayo kodwa umbuzeni ngokujwayelekile kusukela kuyiParis ufika shaya isiginci mayiqeda ukusishaya nje isiginci ebese ngiyacula ngiyalandela ebese ngiqhamuka necreativity kaMthandeni ngoba ngifuna umbuzeni ukuthi ikhono lakhe lipheleliseke ebese nami futhi ngiphelele ekhonweni lami uma sengicabanga ukudonsa omunye umuntu wakamanye ama-genre ngithatha abantu ngiba ne-top 5 sivote sizifika inombolo 1 sasafika lapha na kuMahu-ke safika kuMahu wathi mayifika uMahu kwavela kwaqhuma ibhomu lela duma umhlaba wonke njengoba namhlanje nje silapha uKhosini sizobungaza yona iwini yegushi Song of the Year abalaleli bomsakazo uKhozi FM abayivotele kangaka le ngoma mangabe ubheka amavoti azinkulungwane ezingamakhulu lapha empeleni amavoti ayizigidi ayizigidi ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu ungathini mfowethu ngingathi nje isandla sedlula ikhanda isiqhoko sami ngiyasifonqa siba sincane ngiyasifumbatha eningizimu Afrika nakubantu abangabokudabuka lapha kulelizwe abasemazweni angaphandle abadala nabancane obaba nosisi nobhuti nabantwana abancane bebekhona ukuvota ngiyabonga kakhulu ngingumthandeni mina ngiyazithoba kakhulu phambi kweningizimu Afrika ngilapha engikhona kungenxa isupport yabo abantu njoba namanje futhi ngisabahlonipha kukhona konke engikwenzayo ngishumayela ivangeli lokuba munye kubantu ngakho ukuthi ngoba abantu ngibathanda bonke ngokuhlukahlukana kwabo futhi babalekile kumina bonke bangabelungu bami yangibeka lapha inkulungwane ezishiyagalolunye namashumi ayisikhombisa nanhlanu yebo 975,000 wawukade ulindele into amavoti angamaningi kangaka mfowethu acele isigidini sonke ngiyakhumbula interview yami yokuqala ngifika la ukuthi ngathi ke awusengiqhathileke phakathi kwabalaleli noKhozi FM abalaleli bathanda ingoma uKhozi FM libeka umncintiswano ngicela ukuthi abalaleli beyilwele bona ukhankasa kwami kakulapho ingane yakwethu ngicela beyilwele bona ngokuthi bavote kakhulu ngempela iqiniso lizokwenzeka ukuthi sihlukanise unyaka ngegushi ngicabanga ukuthi ke lokho ukukhankasa kwami ngikhiphela umazwa njalo ukuthi ngenza uqhuthe emanikini phakathi koKhozi nabalaleli abangithandayo ngicabanga ukuthi khona ukwenza ukuthi ngibe namavoti amaningi kangaka alright sesiphetha nje uqhamuke namhlanje nakho ufake umjiva cishe owaziwa njengowasebandleni elamaNazaretha kungani wathinta indaba enkulu
indlela engiphiwe ngakhona noma uNkulunkulu indlela angiphakamise ngayo kuye kwafika umuzwa kimi kababa umprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela lapha eNazaretha engicabanga ukuthi umprofeti Isaiah Shembe uyena wasifundisa nje singamaZulu uthini ukuthi ukukholwa kuyini. Okay, siyakhumbula ukuthi inkolo yaseNazaretha idume ngenhlonipho kunomakoti kunemizi emile emiswe izimfundiso zalapha yana eNazaretha. Yebo. Ngiyathanda kakhulu ukuthi abantu bekikhathaze ngokulandelela umlando kababa noma kamprofeti Isaiah Shembe umqali wendlela eNazaretha ebese futhi ngiqinisekisa ukuthi mina njengomthandeni ngigqugquzela ubunye ezinkolweni zonke ngihlanganisa abantu ngomculo ngoba ngicula nje kwakuhlukana unyaka kwakudansa wonke umuntu eZayoni babedansa abasindiswa babedansa kona wonke amabandla kwakudanswa ngicela amabandla wonke ahlangana athandane azi ukuthi njengoba siphila ningabafundisi thina siphiwa ngokushumayela kodwa ningabefundisi siyacela abafowethu ngoba thina siphila nabantu abakholwa einkolweni ezahlukahlukene abasithanda abangabafowethu abanye singakha nabo ngisho nanemizi ngifisa abafowethu ukuthi ke sibe moya munye bese sithatha udumo lonke silibuyisela kuNkulunkulu ngamukela uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi konke lokho enikubonayo nibona ipholo namhlanje nibona umthandeni ophakeme namhlanje kungenxa kaNkulunkulu ngicela sithathe udumo lonke silibuyisele kuNkulunkulu sishaye izandla ezinkulu bafowethu ezandleni nazo sishaye izandla ezandleni njengamanje ngizocela ukuthi nisukume MC Chatha kanye nayo umthandeni SK because indaba inkulu sukumani lapha nikhona khona la kumele simele sambe siye khona wonke umuntu okhona njengamanje sesifikile kusona indaba enkulu amakhamera bonke beindaba nayi indaba esilethe khona la nayi imoto siyayibona ake sizumsindo sizikhiye zemoto sikuphi ikhiye esondelo yayithatha imoto yakhe khona lana emsakazweni uKhozi FM. Wow, ziphikiye akaye phakathi ayoyivula simbalela ukukhiye wemoto 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year! Uyayivula imoto yakhe njengamanje uyayivula ungena kuyona umthandeni SK sibonga kakhulu kwa Black Technologies asizwihutha sizwihutha halala kubushi nazo-ke nangu umphathi siteshi emnikeza ukhiye nasiya sezibuye ezandleni njengamanje ithini hutha ihuthi ke lezwayo njengamanje halala mthandeni SK laka SK Puchini inkunzi engenamele useqaba kwelithandayo ubabe umculo ongenamanager abafana inkosi iphila nezingcelebane ngayinabangani bathi hlala beyebeza siyabonga kakhulu bona kubafazi uzwe nje bafowethu siyabonga niyezwa bafowethu bathi lekhuza kundi ikhanda mina asidibane kusasa workshop noma kanjani sikhona itheku lonke sivalile kusasa liyeza ipholo lizothatha inqola siyabonga bafowethu kakhulu siyanithanda kakhulu amen siyabonga hey Selby I love you Selby la halala mthandeni SK
Yeah. Laka Eskayiphutshini inkunzi engenameli useqaba kwelithandayo ubabe. Umculo ongenamanager abafana inkosi iphila nezingcelebane ngayinabangani. Bathi ihlala beyebeza. Siyabonga kakhulu. Bona kubafazi uzwe Siyabonga kakhulu bafowethu, siyabonga niyezwa.